Hayibo, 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 hayibo. Yeah. Hayibo, ngaze ngakubamba, ngaze ngakubamba uyangijolela wena. Uyangijolela, uthe uyayigolo uyothenga ifazi. Iyo fertilizer le. Iyo fertilizer, uyazi wena ngizokushayela. Umoya. Ngizokushayela ukuthi awuyenzanga i-research yokuthi ubone ukuthi lo muntu akanayo umuntu yini. And mina ngiyashaya ngizokushaya unye mfana wami. Ubhuti wami lona, ubhuti wami lona. Eh? Wendoda. Ubani? Ubhuti wami lona. Sabona mkhwenyana. Usabheda namanje. Eyi, Yabona nkulunkulu wami. Ah ah. Hey uyabona uma umuntu wamabheda. Sabona mkhwenyana. Hey. Umhlaselani? Angikuhla bewungangitshelanga Uyazi ukuthi ngizoba insimbi mina. Angitshela Kuyini lokho koqedwa komfana lokho? Ngicela umxolele nkosi yami. Uphuma phi ndoda? Sabona sibari mkhwenyana ngicela ungixolele. Kumkhwenyana wakho mina. Hayi bo. Uqonda ukuthi sibari. Sibari. yeah. Awuhambe baba ngizosuka endlini. Simala- Ngicela ukhulume na. Sasona bathatha labantu laba. Ayi ungamficalana nje. Wena ezokugqimiza ngalo donkana lo. Hayi bo, Phela isegoli lana egoli khona wonke lonke uhlobo lomuntu. Ufika wena sekukhona abantu ohamba nabo lana. Hayi bo na umuntu okusalayo hayi bo. Awuhambi namsuka. Suka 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 suka. Ngifuna ukuya lenke mina. We baba. Uyabona ilift. Kahle olunye wena. Awu fasa intambo, fasa intambo. Buka intambo, buka nje. Ubetha kanjani? Kunjani la? Hayi cha. Artist nenzani madoda? Hayi cha ngichaza cha. Bengifasa intambo, ngithanda fasa intambo. Suka la wena. Cha. Eh qhawe. Ngihlela indaba zihamba nga. Kwenzakalani? Artist ngamehlo. Wenzani? Hayi bo. Unomanga wena. Uqhathisa into ngithi Awuqhamuki ngiyamkhuza. Wayiqala embuzini lento yakho wenza so. Wayiqala embuzini. Hayi ngeke. Madoda Wendoda, awungitshele. Wenziwa yini wena ukuthi mase usudakiwe ukhuluma iy'ndaba zabantu ngoba uyazi ukuthi mase bekushaya abantu ufuna ukulamulelwa yimina. Yini ekwenza ukuthi usho le wenze leyo nto leyo? Yingoba wena cha ngiyaxolisa ukuyikhuluma kabi lento mfowethu. Angidakiwe manje ngisobhabha. But wena kini noma Ima wait cha phela ngokwazi ukuthi ngithi ngikukhuza ngento usafuna ukuyenza namanje. Kanti inkinga yakho ikuphi? Ufuna ngize ngi-activate inkani ukuze ubone ukuthi ngidiniwe ngempela? Cha mfowethu unga-activate inkani. Mina namanje ngicela ukubuza. Kini ninama-taxi nidubula abantu for living. Kodwa mina akekho engangamtshela. Yabo. Ah yabona iyona iyona into ezothi ngivele Umithisa ney'ngane zabantu uqeda uyishiya. Kodwa mina ngaze ngitshele muntu. Uzongiphaphela ne. imali ngiyabuya yeso. Hayi. Sengifuna ukungithuma ubhuti nami. Lalelani-ke. Ya. Ngifuna ukuthi bangabe fika sikhulume konke Webhuti ukuthi awazi into enzima ngoba useyisangoma ke egoli ke manje. Mina wathi ngiyathakatha. Asazi ngoba mina wathi ngiyathakatha uthi imina ngiloya Uzokhuluma konke. Yabona yonke lento kumele asonte ubhuti angayenzi le. Cha, cha, bafo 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 uzoboniswa la. Wena lento yakho uthi egoli usuyisangoma manje sifuni la ekhaya. Ngisacela ukuthi ningiyeke ngikhulume. Ngiyazi mina ngizonibuza umbuzo sinazwana yini nomndeni wale ekhaya. Kade saqoqa. Siyazwana, sikhathazeke ngawe mfowethu. Sikhathazeke ngawe mfowethu. Wena usenaso iy'ntwana ekutosini. Thula wena, thula nokuthakatha ngize kuwe. Makancane ke lento uyisho makancane ndoda makancane wakwethakatha bani lona ngoba phela Ngizoyichaza yonke lento. Wena ney'ntwana thula, thula ney'ntwana, thula nje, thula iy'ntwana leni. Wena makoti. Ubhuti awusamdlisanga yena. Hayi. Angikaze. Wangidlisa. Ubhuti akase akuchaze ukuthi kwesingaka eshada. Ayikho ngalokho. Ayikho ngalokho. Ayikho ngalokho. Ayikho. Uboniseke mfowethu. Mfowethu unenkinga uboniseke mfowethu. Amasusa intwala, ugeza intwala, amasusa intwala. Khona angithona ukulala nawe ebusuku uneyintwala isisa unuka isingubo. Bofuna uNetflix ucibazela phezulu bofuna uNetflix yabo. Oh. Hayi kwenye indawo. Qoqo sorry la ekhaya. Hayi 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 angeke. Yini? Usuvele uyatheleka nje. Angikaze ngizwe ukuthi ngithini. Abigail, nakwenzani? Ngifunani? Hayi angizile uzokuhlupha jabulani emzini wakho nonkosikazi wakho wagcina ushade naye. Lalela ngizwile phela ingane ziyangena la zithi ibona isixwaxo se-TV oyithengile oyithengele lo. Umkambe. Eh, Umkambe. Uyakhumbula yini ukuthi ngesikhathi sisahlala nawe emqashweni usaqashile, sisajola mina nawe. I-TV wawuyibuka kwakuyi-TV yasekhaya. Angithi? Eyagcina iphelele kuwena angithi? Inkinga. Ayibuyanga phela. Sengizothatha le. Hayi, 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 Abigail, eyakini eyi-150 inesifumbu inencegela la inencegela iyi-150 emakethe Okusala kwakuyi-TV and I-flat wawuyibuka. inencegela i-flat screen. Ngizothatha le ngoba nayo ithengwe wena. Wena ukweleta i-TV la. Ngicela ukuthi-ke senze kube lula. Kube ukuthi ngingaze ngigxume ngifike kuyona. Hayi, Yazi? Ngingaze ngijobe la. Jabulani. Ngicela ukuthi ube wena uyayikhipha. Ehe. Ngicela ube wena uzoyikhipha lana. Ngivimbe. Uyikhiphe manje ngicela uyikhiphe. Abigail, lokho right. Ngicela uyikhiphe lena. Ngikhiphe. Abigail. Hayi, hayi, Abigail. Hayi bo. Abigail, eh. Uzonomfazi Abigail asambe. Asambe. Awuha, baba ngicela ungidedele. Wendlela osengiqhula ngayo. Ngikhumbula kade sajola mase siyogeza ungiqhula kanje. Lapho mina Jabulani awukaze ungiqhule Jabulani. Ungisile. Wena, Jabulani. Uqabelile. Uqabelile wena.